Come class noma zingako inethe qedela. Alida. Abona uthulile ke sengizokhomba ukuphakame usho wedwa ke. Hello. Namasabotha. Thixo wami. Ungishiyelane. Kwakusuka amanzi kwamanye amanzi. Kwakusuka amanzi. Sanibonani. Anisebahle JD jealous daweni. Ake nishayele isandla. Awubingelela umakhelwana ngazi noma ukombingelela yini. Mnike hug nje uzazi uyomfuna ukukhumbula ikhaya kanti uyelo. Hallelujah. I say hallelujah. Mangithatha leli thuba ngibingelela abafundisi bonke. Jabulile nangithola uMathabatha la. Eqhuba uhlelo. Animshayela izandla taps man. Likwayariani. Kuyaleboa. Nabo bonke abafundisi abakhona ingcebo zenkosi ngokukhethekile. Useshilo ingilosi yalapha. Oku umntaka Khoza. Animzame naye bazangwana. Aw, siyabonga. Ngiyayithanda le ndoda. Ikhuluma zonke ilwimi. Ungafunga ukuthi wala igoli. Aw, amen. Bese ngibingelela obaba nomama intombi neinsizwa bopotono notutununu botakala nesisaneni. Sanibonani. Moya waka unyo hey moya waka unyo Kutwana kikupa baba raru nje ukae washata wanyamalala nje washata wanyamalala akenizela nibe bathathu man just 3 normal yes 3 normal 4 Nikona anika boreki ake ngibona izandla ababorekileke awu
Sathane ayeye. Ayeye madimoni ayeye. Basho mkhuphu kaSathane washa. Phezulu ngesiphambano phezulu. Phansi ngokujona phansi. Phansi ngey'thudla zakho phansi. Phansi ngabomajevana phansi. Ake uthi isandla kuthi isandla. Ayeye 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 ayeye. Ayeye ayeye ayeye. Wayitsitente ye itloyetsa. Holy block, road block. Sizovula i-holy road block. Sizovala emkhathini. Abathakathi lababalana bangasandizi ngoba bazawa. Kune road block ezoba khona la. Nali yankuhlwana. Ake ngibone izandla bangizwayo. Niphakamiseleni. Niyangizwa ngempela. Khona ngibabonile abanye lapha. Umfana ubamba isidudla sakhe nje. Nangena la ngiyasho ngithi sibamba kokugcina. Sibamba kokugcina. Valelisa kulesidudla usibamba kokugcina. Anikaporeki. Kwizikhulu zonke ezikhona la. Nabo bonke abafundisi abakhona la abapostoli nabo abapostoli kanye nabo bishop abakhona la. Namhla usuku lokuvulwa ngokomthetho lendawo. Egameni lika Jesu mangaba abantu balabe bazi. Angeke kwenzeke lethende lidilike kule ndawo kungekho into ongayitholanga. Khona izinto zoyinambitha. Ngiyanazisa ke. Ngicela nje ukuvula izwi engilibhekise kuleyo nkulumo. Kwizikhulu zonke zalapha nazikhona. Omeya, amakhansela. Bathukamuka. Ingabe yimi. Ncwadi yemfuduko chapter 10. Sekuyahanjwa imfuduko chapter 10. Exodus chapter 10. Leli yizwi nje nginikeza ngalo esivula ngalo le ndawo bese singena kwizwi lethu sonke. Mangibonga ukubona nomfundisi Mathebula bekhona la dokotela sebenzile. Awumuhle uyangihlolela. Ngathi ngaze ngibuza umama uphi waba mhle kangaka. Chapter 10 awusifundele ke mntanami verse 20 21 noma ungathi
9 silalela udaba lonke nje. Exodus 10:21 ngicela silulalele udaba nje lonke. uJehova wayesethi kuMose, yelula isandla sakho ngasezulwini ukuba kube khona ubumnyama ezweni laseGibhithe obuphatheka ngesandla. uMose wayeselula isandla sakhe ngasezulwini, kwaba khona isigayigayi esinzima ezweni lonke laseGibhithe izinsuku ezintathu. Ababonananga, akusukanga muntu endaweni yakhe izinsuku zaze zabantathu, kepha kubo bonke abantwana bakwa-Israyeli kwakukhona ukukhanya emakhaya abo. uFaro wambiza uMose wathi, hambani nimkhonze uJehova, kusale kuphela izimvu zenu nezinkomo zenu, izingane zenu zingahambi nani. Wathi uMose, wonikela esandleni sethu imihlatshelo neminikelo yokushiswa ukuze sihlabele uJehova uNkulunkulu wethu. Imfuyo yethu nayo iyakuhamba nathi, ayikusala nansalo, ngokuba siyakuthatha kuye lokhu esiyakumkhonza ngakho uJehova uNkulunkulu wethu, asikwazi esiyakumkhonza ngakho uJehova singakafiki khona. Ngiyabonga sigcina nje lapho. Nawa amazwe ngicela namhla sibusisele lithende sivule ngawo la. Uma uIsrael esezophuma kamhlas uzokwenzana uIsrael. Yabona uthulile ke sengizokuphakamisa bese usho wedwa ke. Uma uIsrael ezophuma qedele ezokwenza njani? Ezophuma la eGibhithe. Kunezinhlupheko ezehlela iGibhithe lonke. Okwakuyisign yokuthi uIsrael soyahamba. Sengiqedile. And lithi iBhayibheli uIsrael kithi mathabatha uyisibuko sethu. Uma ibandla sifuna ukuzibuka sibheka kuIsrael bese siyazibona thina. Uma ngabe ngempela niyabheka ke kuyo uIsrael lithi iBhayibheli la esezophuma kwaba nezinhlupheko ezilishumi uIsrael uzofulathela iGibhithe. Lesifunda ngayo la inhlupheko ka9 engikhuluma kahle ethembisa ngoyear 2009 ngikhotha inhlupheko ka9. Ngiyazibona ezinye kodwa le inzima le. Bengisho ukuthi inhlupheko ka9 ngikhuluma kuyear 2009 ethembisa masinya nje uIsrael esezohamba. Lithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu kumuntu wakhe induku ayibheke manje emazulwini. Kudala induku ilokhu ibheka amanzi aphenduka aba igazi. Kudala induku ilokhu ishaya uthuli kuvele imiyane itinyela abantu. Kodwa manje ake iphenduka induku ibheke emazulwini. Mangabe unodlebe lukamoya connecta phela. The first miracle induku yakhomba amanzi. Onke amanzi aseGibhithe aphenduka aba igazi. Sondela mntanami. La miracle yayikade ikhuluma indaba yokuthi isikhathi samanzi sesiphelile. Sekuqala isikhathi esisha segazi lendodana yami. Indaba eshanta. Kodwa namhlanje induku ibheke emazulwini. Yanele yabheke emazulwini induku kaMoses kwabamnyama emhlabeni. Lithi iBhayibheli ubumnyama bakhona kwaba ubumnyama obuphathekayo. For 3 days
La umuntu emekhona wemakhona ngoba abukaze bube khona lobuya bumnyama obake baba khona eGibhithe. Israel esezohamba. For 3 days. Kwaba ilona lo wemendaweni akuyo. Lithi iBhayibheli kwaba mnyama ngangoba lo mnyama ubumnyama uyabona uma bengishumela ngesihoko namntaka Bhatsina. Sizokhotha lo bumnyama lobo. Ngike ngashumayela akungcono ngivele ngikhulume kanje. Ninebe kunene. Ake nizame. Sanibonani. Ake uthi izandla. Uthi nje uma umakhelwana angenzi wena thela zonke izono la kuye. Ibambe siyawubuye sihlabelele. Ngeke ngashumayela ongoye lapha. Ngicela nabe khona umnyeza uzobatshela la. Ayibekezeleleki lento yenzakalayo. Hallelujah. Ake nicima ama-monitor lawa bazalwane. Iyeke le. Yiphe right. Sengulena ke ibhekene nenguyo nayi. Ake nithi khona ingoma esasihlabela kuqala. Sengawulahle le Calvary. Umthwalo wezono zami. Ey wanyamalala. Yabona nasenza njalo nithi yonke indawo. Kodwa nase sithi wanyamalala sizothi umthwalo wezono zami bese niwuphosa ngapha nami ngizawubuyisela kini ngapha. Bheka mina umthwalo wezono awulahlela eCalvary. eCalvary. Wanyamalala wanyanagoge khona la sawufika khona nasiqeda ukuthi umthwalo wezono zami sabe sasithi ezami ezakho ningizwile ezami ezakho siqhamuke sesithi futhi umthwalo wezono ningizwile ezami ezakho sonke kanye yeke siyabuye siyibone. Ngithi ke ngeke ngashumayela ngesihoko lapha euniversity ongoye. Ngabatshela ngena nje ngathi namhla bonke abaye esihogweni abathatha ama notes alaba yakhona. Bathatha ama notes ezinto abazohlangana nazo. Angithi khona abantu abathina sithi basindiswe babona ngathi siganga ngabo. Angifuna nje ukuthi ubona ukuthi kukhona ukuphila emva kokufa. Usho ukuphila
emva kokufa kukhona. Yabona nje nangabe uzobe usembedeni na uhamba emhlabeni angikuhlebele nje. Kodwa nangabe uya lapho. Uma ungayi nje khona ungayihluphi wena. Wena esihogweni bamba lezi zinto na ungaphenduki. Nabo lokhu nenkana uphenduke. Nangabe uzobe usembedeni ugula. Into yokuqala ngoba lezi zinto ziwu7 major zazo. Into yokuqala before uhlukana nalomzimba ozoyibona ezokumangaza. Uzaqala uzubuhlungu ongakazi ubuzwe. Ake ngikuxoxele 3 minutes mningabi uyobe sowuphansi esihogweni. 3 mningi 3 minutes. Kodwa into yokuqala ozoyibona okuzokubuhlungu kuwe ukuhlukana nalomzimba. Okuzokumangaza ke nawuphuma kulomzimba into yokuqala ozokumangaza ukuzibona umuhle ukudlula lomzimba oshiyayo. Eneyilena kuJesu athi morning yomlandelela kuze kube sethuneni ngoba akulandelwa lenyama. Awuzazi umuhle kanjani la ngaphakathi wena. Ndesibile zokumangaza uzathi usabheke lomzimba uzobona amadimoni around umbhede emaningi. Angithi ama-asha azoku-asharisha ukukusa endaweni ongayazi. Hayi bafundisa ke siyikhulumele ngoba ziningi ezikhulunywayo ayisakhulunywa lezi zinto. Zizokubamba zakadala wayo. Ziye nawe phasi ungakhohlwa isihogo siphansi. Nako ke la lobumnyama esifunda ngabo la yilobo ozohlangana nabo wehla uyenzansi. Uzohlangana nobumnyama awukazi uyibona indawo ekhalisa njengale ndawo eya esihogweni. Ngoba kulobo bumnyama akukho nethonsi la kunomoya kaNkulunkulu khona. Ungakhohlwa phela wena ukazi uphile endaweni engenaye umoya kaNkulunkulu. Uyobuqala. That is why uJesu wakhala. Akakhaliswanga zipikiri, akakhaliswanga ukuthukwa, akakhaliswanga ukukhafulelwa, wakhaliswa ukufulathelwa kukaNkulunkulu. Uyohlangana nalabo mnyama. Into esithathu ezokuthusa phakathi kwale step sobumnyama kukhona ama-footsteps. Ama-footprint ehlayo anegazi. Kuzobe kukukhumbuza ukuthi mhlanzana uJesu eyolanda ihluthulelo zokufa nezihayidesi wadlula la. Into yesine ezovela ikuqede uzoza ukushisa ungakafiki khona. Uzoza ukushisa ongakazi ukuzwe soloku wazalwa. Uzawuzama ukurema kodwa zibe zikubambile zakadala wayo. Zishona nawe phasi. Angikho namhla ngishumayeli ngalokho. Futhi kuyafanele nje ukuthi sinikhuthaze. Odlalayo angadlali. Uma ungangikholwa mntaka Mathebula ukuthi thank you kwalunga ke manje. Uma ungangikholwa ukuthi isihogo siphansi ngoba uyizayo ubathi uyabatshela abantu isihogo siphansi emajukujukwini omhlaba. Ngenxa yobuningi babantu lithi iBhayibheli isihogo siya extendwa. Ngenxa yobuningi babantu abayo yabona njengoba khoza umisele ethende uvala indlela yesihogweni. And uSathana ngeke akwenzele thank you card. Na ungangikholwa ke ukuthi isihogo asikho le ngoba bakhona nabo isihogo kasikho. Bahamba batshela abantu bangena umuzi isihogo asikho.
bese uyamangala uthi bahlushwa yini phela ngoba asikho. Mina into engiyaziyo yonke into enegama la emhlabeni angeke kube negama ingekho. Bamba na indaba enzima. Awuye enyangeni. Njengawe nje obuye enyangeni yakutshela ukuthi abakini bakufulathele. Ngiyakubongela. Unenhlanhla ukufulathelwa abakini. Ungokushayela izandla. Sondela. Ngicela ungavumi ukufulathelwa uNkulunkulu. Now uye enyangeni ngicela ukukhuluma. Kubawubuwa. Cela uthetha. Now uye enyangeni uyobhula inyanga ziphosa amathamba. Amanye wawo yenje okudala yafa ikhonkotha. Yafa. Kuthathwa amathamba afile azokhuluma indaba zika principal. Ngoba nasu ufile emoyeni yonke into efayo inamandla phezukwakho. Izwaka inyanga nayiqeda ukwaphosa amathamba ithini? 1 abakini abaphasi. Hayi lo verse 1 wakhona uyangibusisa mathabatha. Abakini qedela. Yazi kahleke ukuthi njoba inyanga ithi abakini abaphasi kusho ukuthi kule family khona umuntu osesihogweni. Abakini qedela. Hayi uverse 2 wakhona uvela ngiqede. Bayakhala. Uke wezwa ukuthi abaphasi bayahleka. Akuhlekwa lapha mntanami. Shayelani izangoma izandla man. Dali izangoma zabona ukuthi isihogo sikhona. 1 abakini qedela. Verse 2 benzani? Verse 3 uvela ngihlekise ke yena. Bakufulathe. Iqiniso lalela. Iqiniso lingephi ubani ongathesha abelabhekanya abanye abantu. Asambe verse 1 abakini qedela benzani? 3 benzani? Sanbona bese ngekho lapho. Tshela umakhelwane makhe ungathi nzima le. Asibuyele kulotaba bengilusho. Ungathi ngiyawugcina ngiyigcinela ngenxa yesikhashana sethu nje. Bambake. Kwaba mnyama izwe lonke laseGibhithe sekuzophuma uIsrael. Bumnyama ophathekayo for 3 days. Kwaba iloyo lame khona eme ngoba akubonakala phambili emva emaceleni. Na indaba ezimnandi. Good news. Joba kumnyama kangaka eGibhithe. Bonke abahlele eGosheni. Esabab yakwa Israeli. Kwakukhanya khona. Bantu basethembisa zakhamuzi zakule ndawo nezikhulu zonke. Kumnyama emhlabeni. Yonke into ishona phasi.
kumnyama ngoba ngisho noma unemali ebank imali yakho iyanyakaziswa mnotho ushone phansi kodwa ke sinitshele kukhona abantu abaphila kamnandi kulobu bumnyama nje ngalesikhathi bonke abantu bebabaza amabhadi ethembisa bathi yo ngadluli kule strati kunamabhadi abantu bakhona bayahlanza bese bechitha emgwaqweni naweqa uzoba nebhadi bonke abantu bekhuluma amabhadi kodwa bonke basegosheni phakathi kwamabhadi bona babe bayakhala njengoba imali iphelelwa ngamandla bonke abafocus kule ndoda ethi nina neukukhanya kwezwe bayakhanya uma ungangizwa sondela phela uNoah wakwenza umhlolo Noah wakho umkhumbi into engangasuka kula kuyale umnyango wakhona waba yi1 wabasohlangothini 420 years akha lo mkhumbi wabesetshela abantu wozana emkhunjini bathi abantu online banqamukile ke la wozana emkhunjini bathi uqalile wabathe wozani bathi anisho uzalwa ubani ngoba nabafuna ukukriphula bavele bafuna ibackground yakhe bathi hayi nangu ukanye nalaba owalahleka nangu omunye inogwayeshumayela njengaye babuzo wagcina enyamalelo wathi uyabona isifo sinye sashukela isifo somndeni naye ke sofuna ukunyamalala njengalo Noah wathi esuka walandelwa zilwane futhi nazo zamlandela 2 by 2 uyabona kule tende lalela yonke into ezokhulunywa la uzobona into zakho zikulandela zizolandela nga 2 by 2 ziza kuwe nethi ungenzele lokho uma into zakho ziza kuwe zidosele emkhunjini ngena nazo emkhunjini ngoba zizothi nayifika into zakho ungabe ulibala yizo uphandle ngena nezinto zakho khona imvula ezayo le mvula ezayo yonke into iyehla itekelwa phansi kodwa abangene nezinto zabo emkhunjini ngesikhathi umnotho ushona phansi na yonke into ishona phansi bona bayakhuphuka baya ngasemkhathini kwabamnyama iGosheni lonke I'm sorry igibhide lonke kodwa eGosheni kwakhanya wababiza uFaro wathi phumani hambani nethi yenza nje shiyani izimvu zenu hambani nodwa dladla izimvu mayisale ngakhohlwa uNoah yazanga ivumeke leyo wangena nezimvu zakhe abangizwanga la uthi Moses asishilo utho ngoba kwawona lezimvu lezi zizofuneka uJehova uzofuna simenzele umhlatshelo nasishile siyowenza njani ngena kulomkhumbi ngene nezinto zakho uyabona ngikhulume 2009 unyaka wokubeletha lo inzala abantu yangizwa once wathinta 9 inamba yokubeletha izinto zakho kumele ibonakale kulonyaka
Msize wena ngena kulomkhumbi. Angazi nganitshela yini, angafunda incwadi. Inja yayicomplaina. Inja yabiza indlovu. Klo. Yes indlovu God. Ithinja umlobo walencwadi uthinja yathi. Mina nawe besikhulelwe sobabili. Amagama mama klinika ekhona mina nawe besihamba buka. Iklinika eyodwa. Ithinja mina sengibelethile after 6 months naba abantwana bami. Nayi imidlwane yami. Wena unyaka odlule uphelile ulokukhulelwa. Nalo nyaka wesibili uloku kanti uyobeletha nini? Ithinja kwangathi nami sengizawukhulelwa ngiphinde ngu-overtake ngiphinde ngibeke eminye imidlwane. Ngibeke eminye imidlwane. Kanti ukhulelwa nini? I mean ukhululeka nini? Yaphendula indlovu. Yathi kuya ngokuthi ukhulelwa into ezingakanani. Yakhomba la indlovu yathi uyabona la ayisimidlwane le. Mhlanzana ngibeka lento umhlaba wonke uyokwazi. Bayeka abantu baku-overtake nemidlwane yabo. Kodwa mhlanzana kubeka wena. Hey! Ha ha ha! Yokwazi nomhlaba. Nyaka wokubeletha lo. Iphupho lakho lenze kahle lingaveli ngoye 2005. Ngakhohlwa before ubeletha khona imihelo. Ayidlali imihelo. Fanele ubekezelele imihelo. Baruti bafundisi. Thini iBhayibheli liphinde lithi singababelethisi. Gama emagama ebandleni lakho mathabatha. Laphema Praise Mountain fanele ubabuka abazalwane. Bese uyambona lokuthi ukhulelwe into ezinkulu. Ungabe usuyamvala. Ngoba usaba ukuthi uzoku-overtake. Ngoba inhlobo yabafundisi abanye banamhla nawuphethe into ephathekayo bayakuvimba. Hayi ungumbelethisi wena. Amen soshonaphi. Tshela lo abathi yakhala hey bayangihleba ukuthi hayi ukhulela into enkulu push akwambona umbelethisi esibhedlela babeka ithawula la bathi push bathe uyakhala bathi hey push ubate sephelelo baba de push balokhu bekusula nje inyembezi ayidlali imihelo abantu abami ngabona abantu bebambene nje phansi kwepali bebambele phansi kwamfundisi uApollo hey awudlala umhelo 1972 72 kufika omunye lekithi lo mama wayengangibi bonke abantu kithi ngaleso sikhathi babethi brother Gumbi kodwa lo wayengibiza alinqamula isibongo sami uyafika ke ekhaya Gums hey manje lo mntwana omaziyo thank you ukhulelwe ngithi uthoka ukuthi ukhulelwe uthi buka yes 7 lenyanga
sesimshaye akasitsheli ukuthi ubani and asikasimukisi phela le asikasimukisi ngaleso sikhathi ke zayimukiswa ntambama wawubona ngabomama ababili behamba nentombazana ifaka itshali bayosimukisa bafike bathi njaya la ikhaya idla amaqanda zayimukiswa uyazi ngeke ngithi ntambama nangisekhaya ngibuke ngithi ngiyayibona zona kodwa leza namhla ungathi ayisamukiswa le angazi bishop noma ihamba ngama SMS yini leza namhlanje ayisabukiswa lezi usethi ke sesimshayile akavumi akasho ngithi niza uboshwa nawunibulala lo muntu cela ningenze nje miyekeni net naqala imihelo esejulukile usondele endlebeni uri kima ubale ngithi kulo mama uzombeka la uyazi wangithethisa wathi Gums ngithi uzongisiza kanti uyangihleka futhi ukhuluma ungathi uyayazi nalemhelo wawuyibona phi wena ngithi ngicela wenze lokho hayi kabi mama ene wagcina enze lento engishoyo thesa kunzima baloku bebeka ithawula kancane wasondela wathi ubani walibeka iphoyisa nekepisi lalo walibeka awudlala imhelo phoyisa lase next door linonkosikazi wa njobe fihla kangaka nje bekezelela lemihelo njengoba bengakufuni bonke enkonzweni njengoba bekushiya bonke bayeka bakushiyayo kusho ukuthi vele bakubambelela uJehova une appointment nawe bayeka cela ukugcina lapha ngenxa yesikhathi sanibona yekela imidlwane le angazi khoza ukwewa amabhanga la eCaptain Park angwazi lekithi Standerton bank lakithi nawuzongena awufani uthe bank bese kuvuleka iminyango njengasema officeini hayi kunemnotho la awuvuleki ukuthi nge hayi ungena eroomini lakho wedwana umnyango wakhona ungena uvale na uvala kusuka ilight red kungene green once kwaba khona le green bese ubheka lapha kubhaliwe push ngamanye amagama imali khona seyithuba lakho seyisizini yakho netwena qedela umuzohlala ku green lapha ungaphushi 1 awunawuyithola lento ephakathi 2 ubambelela nathi okufanele singene la mususibambelela wena qedela angizwa push aw amen singagcini la basini akabi late singalifunda lokugcina fundani nalike bengisho nje into ezizokwenziwa ile tent nawuza kulomkhumbi ngena nayo wonke amazinyana akho
ngena nezimvu zakho ngoba kuzokwenziwa umnikelo wokushiswa. Ake sifunde John 18 John 18:38 18:38 ncwadi kaJohane. Imbulele disithi Zeka wathi uPilato kuye, iqiniso liyini na? Esashilo lokho wabuye waphumela kubaJuda wathi kubo, angifumani icala kuye. Izwi lenkosi leli bandla lizothi amen. Ake sikhuleke. Imbulele siyabonga ngalo suthisa umphefumulo wethu egameni lika Jesu inkosi yethu amen. Sondela ake usho kokugcina. Ngibuwezo nengxaki nje rikunodungo na jwalo le morena. Mvumeleni bazalwane ke sikhulume ngale ndoda yaseCalvary. Nangu Jesu engena kaPilato wangena egxiza igazi, wangena intshebe yakhe beyihlwithile, wangena bemkhafulele, baqale bamkhumula ingubo yakhe, base bembesa yabo ingubo. Ngoba uma abantu befuna ukukulimaza baqale bakukhumule ugcobo nalo, bese bekufaka yabo ingubo enamanga. Noma wayeyifakile le yabo ingubo kodwa yayingafani naye. Wangena bamletha phambi kwaPilato. Umefika phambi kwaPilato, wayilahla uPilato. The greatest mistake eyenziwa uPilato. Wathi uJesu esephambi kwakhe, yena wabuka ikhwehlela, wabona umuntu oshayiwe, wabuza na umbuzo, wayilahla umntaka Pilato. Esethola inhlanhla engaka, uJesu esephambi kwakhe, wabhekana naye ngqo,
ubuza umbuzo, liyini iqiniso? Wayitshela umakhelwane makhe, hayi kabi, wayilahla man. Wayithi hayili Pilato ayilahla man. Bamba naku mntanami, ngicela lokho kwenziwa uPilato ungakwenzi wena. Wathi uJesu phambi kwaPilato esefikile qathatha, wabuza iqiniso, liyini? Qedela. Anginizwa, liyini? Qedela. Ngakhohlwa uthi uJesu yimi indlela neqiniso nokuphila. Yabona uJesu akafani namanye amadoda. Umethi uJesu yimi indlela, bayaqhamuka nabanye bathi nami ngiyindlela. Kodwa uJesu aqhubeka uJesu athi ngiyeqiniso. Amajema amanye amadoda wasasho ukuthi nami ngiyiqiniso ngoba hey anamanga wona, agcina ukuba indlela nje kuphela. Yena bangizwa Nkosi yami nokuphila. Ngamanye amagama uPilato lathi iqiniso liphambi kwakhe, wafuna iqiniso. Ngicela ungakwenzi wena ethembisa. Nali iqiniso liphambi kwakho uphinde uyofuna iqiniso. Liyini iqiniso? Waphinde wamshiya waya ngaphandle. Mabili nje amaphutha kaPilato. Before azosho njalo uthola incwadi ibhalelwe yena, ibhalwe unkosikazi wakhe. Baba, ngalinga ukhuluma okubi ngalowo muntu angilala. Ngamanye amagama uPilato insindiso yangena ngomama. Yangena emaphusheni. Hey, lo mama wathola inhlanhla angashunyayezwanga, kodwa insindiso yangena emaphusheni. Ngoba uJehova yakhuluma nangamaphupho. Wayithola incwadi ebhalelwe yena. Ngiphuphile, ungalingi ukhulume kabi ngalowo muntu. Naqeda ukuthola incwadi ebhalelwe waphuma waye ebantwini. Ngenzeni ngoJesu? Hayi Pilato man wayilahla man. Incwadi ibhalelwe wena, uyobuza abantu. Nanamhlaze ukutshela lokho. Nayi incwadi ibhalelwe wena. Ithi le ncwadi munye umlamuli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Kodwa ingxaki yakho kuyobuza abantu, ngingasindiswa yini? Ayilahla man Pilato. Liyini? Qedela. Sesiye okhethweni. Ngiyacela mntakakhoza, ngiyacela nakwenye indawo, nalana ngiyacela ube nalo usuku oluspecial la uzobiza wonke amaphathi, ubabize kawufela bongikhetheng beze kule ndawo sobakhulekela, bese uyangibiza ngizoqedelela le ndaba. Kanti iqiniso liyini? Liyini iqiniso? Liyini iqiniso? Sanibonani. Nethu Pilato wasuke washo engekho uSimoni indoda endala adlala. Indoda endala yayisigugile. Kwathiwa ngeke ufe ungambonanga. Lithi iBhayibheli wamamkela umntwana. Wathi ngamamkela uJesu ethempelini wakhuluma lamazwi. Sale sewumukisa ngokuthula inceku yakho
ngokuba amehlo ami ayibonile insindiso. Mangabe wayekhona uSimoni ebuza uPilato uthi ngenzeni ngoJesu, wezosho uSimoni uyamkelwa uJesu. Liyini qedela iqiniso uJesu uKristu ogcotshiweyo. Cabanga umathebula angayazi le ndaba mhlawumbe nabanye odladla abafundisi basikhonza nabo. Ama-convention ethu mangiqeda kusindiswa 1959 bese wabambe Standerton. Lapha eStandern kwakunendoda eyayicebile yayi-rich, ama-plus 8, ama-supermarket Mdantsane 3 nakagompo njengoba sokugompo lapha 3, ama-taxi neyimoto konke kwakhe kuhlangene okuyimoto nje ngaleso sikhathi 21. Wayenonyano yedwa gama lakhe uNdumiso. Washona unkosikazi wakhe uSunlight ubaba lo. Sunlight wathi njalo ngeconvention wayekade ekhipha inkomo enkulu hlatshwe eStandern ekuhlatshelwa abazalwana negrosa. Washona unkosikazi wasala yedwa, wabuka lefa lakhe wathunyana wami ngizokwenza iwili, uma ngifa akhetha into eyodwa, nakakhetha amaplazi, itolo nezimoto, ngizoyinika lekhehle ngaqala nalo lilusa ingulube elingesiso nesihlobo sakhe. Lo baba wayelusa ingulube la, ukhuphuke ngalo baba, wabhala lo baba efeni lakhe wathi umntanami uzocela into eyodwa, nebala icancer yambulala uSunlight. Nakangcwatshwa bonke abafana abangani baNdumiso babekade bemshaya ihlombe, bethi ungawari mntwana, awubuki time lekushiyanane. Babambatha umuntu ifa elingabhaliswanga ngaye. Lo baba lekhehla lalikade lifaka umhlabathi likhala, alazi njengoba likhala kangaka ifa libhaliswe ngaye. Monday kwabizwa bonke abafowabo kaSunlight, kwabizwa uNdumiso, kwabizwa lekhehla, kwakhishwa iwili. Naw baba wakhe into ayenzile bayifunda, wakhala uNdumiso. Kwathiwa nge-22 October usuku lwakhe uNdumiso lokuzalwa, ubaba wakho ubhalile la usuku lokukhetha kwakho ukuthi ukhethane. Na ukhetha imoto, ama-supermarket nawo wonke okwalo, wena uthathe lokho. Into yokuqala yenza waya kubobra wakhe, man, yes le time lena nenze into enzima lena, bathi yini indaba thi ubhalise ngalo baba. Bathi laba simcishe somfaka esakeni bese simlahle emfuleni, ngeke atholwe umuntu. Athi uNdumiso noma singambulala akushintshe okubhaliwe, kushintshe okubhaliwe. Bathi ayina ungafuni lokho ntwana sinalo isu. Waya kusibongela intombi yakhe into eshanga efika yenyusi.
into ehamba ngathi ixegelwa ukhalo. Waya kuye wathi nakabuza uSibongile wathi ilula moslento. Uza kwenzani ngamaplaza omncane kangaka? Na ufika lapha khetha imoto. Okay. Ngey 16 waya kutishera wakhe. Wamtshela thisha ngiyakhetha. Kuthiwa ngikhethe. Anisuku lami lokuzalwa. Ngikhethe. Thisha wathi yekela yonke lento. Khetha amaplaza. Umhlaba imali leyo. Neyinkomo. Hoyi 20 kunomfundisi wakithi sowashona waya kumxhego. Tata njengoba umazi esehambile bencwatshwa nguwe. Nako kwenzekile. Mfundisi athi nyana yekela yonke lento abayikhulumayo. Subulala lo tata. Sukhetha imoto, sukhetha amaplaza yonke lento. Ufika lapha. Khetha into engabhalwanga la. Yini le ngizoyikhetha? Utshela ummeli nabantu bonke ukuthi ngikhetha lo tata lo. Wakhetha lo tata unayo yonke lento. Unayo yonke. Inkinga yandumiso wayengalifuni lekhehla. Zafika 22 yalungisa iholo yabuya ifamily. Babuya nezihlobo nabantu abangane. Kwagcwala wathengena. Undumiso kwathiwa nange ngena hamba noSibongile. Into ehamba ungathi yaphambili ungathi yamva ixegelwa ukhalo. Wathi esuka kwaphakama wonke umuntu bamshayela izandla. Bamshayela waze wafika wayohlala la ehlala noSibongile. Wathi nakahlala wawungezwe inalidiwa eholweni. Kwathiwa nako sekungena lo kubhaliswe ngaye. Wayengangayi isudu lo tata. Wayefaka i-overall eneyichibi. Namabhutsi amakhulu lawo daka wangena ngala mabhutsi. Umengena akekho wamshayela izandla. Noma bengayishayi izandla kodwa ifa libhaliswe ngayo. Akuyi ngokuthi bakushayela izandla, kuya ngokuthi izinto unazo yini. Hlala phansi. Kwathiwa khetha-ke. Wathi sengizokhetha wabheka uSibongile. Sibongile wathi esho ukuthi imoto. Wabheka utishara wakhe wayehlele ekhoneni lapho. Uthisha wabona uSibongile ethi ngathi manje nangithi akhetha amaplaza. Iplaza ngingenza njani? Wakhumbula eplazini kuneyinkomo. Inkomo zineyimpondo. Wathi wabheka umfundisi azange aloka act. Khulume kanye umfundisi ugqibile. Wakhala uNdumiso. Inkinga yakhe akalifuni lexhego. Thesuka wathi sengizokwenza into ngiphambana nenyama yami. Advocate izokhetha into ongayibhalanga la. Nommeli wamangala yini leyo? Khetha lo baba lo. Wamkhetha ekhali yempisi. Wathi ngikhetha lo tata lo. Wathi egqiba usho njalo lo tata wasukuma ne-overall. Wathi nyana ukhethe kahle. Njengoba ukhethe mina okwakho konke. Okwakho konke. Guess what? Umuntu oqala waphuma. Sibongile. Wathinta idwaba zakhe.
wajokola ephuma ngomnyango, kodwa yena wayezuze konke. Khona indoda emanxeba-nxeba, iyo yodwa elimele emazulwini. Idalwa zezulu ziyabuza, wena walimala kangaka kwenze njani? Athi kukhona engangiyobathenga. Akabukeki uthi uIsaya ngambona eshayiwe ethulile njengemvu phambi kwabagundi, athi kodwa ngemivimbo yakhe siphilisiwe thina. Philisiwe thina. Sesokhetha bengucebisa namhla, khethana indoda, wakhetha yona, unako konke. Asivala amehlo sikhuleke. Ibuetso hletse